Hey guys, this is Mlambo here and we are Ingwe Media. If you're new here, subscribe. Today we're at Mpangeni Civic Center to witness a beautiful play, Hlala Ngentombi, written to show us the importance of keeping yourself pure. Uyigcine uyintombi uziphathe kahle. That's right. Ngoba usuyileke ukuyonika insizwa lami. Hayibo. Ngiyayiqhenya ngawe ndodakazi. Ngiyayiqhenya ngawe ingane yami ngoba uyintokazi esencane. Kodwa uthi umncane nje kodwa ulokhu uhleli. Uhlelo osikweni lethu umntanami. Wahlala ngentombi, wasihlonipha singabazali bakho. Buka nje ontanga yenu. Ubuke naye ingane kaMakhwembeshe sekwavele kwayikho ehlamfana nje lentombazane zizele ukuthaphuthapha kodwa wena nje lokhu uyigcibile inkomo kamama ngithi ke qhubeka ngani uyiphathe kahle hloniphile ngoba mina noma kwakho sihlela ukwenzela indumezi kulomcimbi. Ladies and gentlemen, siyanemukela eMpangeni Civic Center lapho sizonothulela khona umdlalo weshashalazi ogama layo lithi Hlala Ngentombi, the musical.
yini kwenza njani bawethu usungena usumpaphethe kanje Bese ngikhumbula ukuhlala naye gogo. oh hawithi igebengu phela ngasakaduka kwenkosi hey hayi cha nami bengikukhumbule mzukulu wami hayibo hayi uhleli kanjani manje ngathini kwena Wathi angohlala ngentombi. akube njalo ke iqoqe intombi iqoqe sisi hayibo hey Gogo, bengisacela ungixoxele indaba yakho nohloniphile. oh usho indaba kaHloniphile lo wasey'inkambeni Yebo gogo. hey uyabona phela indaba kaHloniphile uHloniphile lo wayintombazanyana phela eyayinhle nje ngawe nje msukulu eyiphokazana nje kanje bekubefaqane yey emuhle uHloniphile ezothile futhi ekhuliswe kahle uyangizwa ukuthi ngithini kodwa ke into ebalekile ukuthi uHloniphile lo wenza isithembiso phela kunina wakhe ukuthi uzoyigcina ahlale ngentombi ayiqoqe kuze kufike esigabeni sokuthi uyogana Nami gogo ngizoba njengohloniphile. ngingajabula kakhulu mzukulu wami kodwa ke njengazo zonke intombi lezi ezazi ikhona lapha ngaphandle uHloniphile nawe ineyinselelo eneyingqinamba endleleni yakhe uyabona kodwa ukuze uzoyiza kahle le ndaba mzukulu kumele siyiqale emuva eqaleni la yaqala khona mzukulu lena indaba kaHloniphile hey uyabona uHloniphile hayi ngiyacela wena uzikhole le ndaba uzobona nje nawe mzukulu ayi uHloniphile ayi Indlela enikholisa ngayo uHloniphile. Niyabona lengane inenhlonipho futhi iyalazi usiko. Ayifani nalabo ntanga abaya behla benyuka nabafana. Khabazela. Hey wemacele. Awuyabonga ntombi. Siyabonga nje umsebenzi omuhle owenze imbayini zesizwe bakithi. Awusiyabonga ntombazana. Hayi, thina sesiphilela khona lokho ke ukugcina intsha yethu iqoqekile. Konje kuthiwani lesabahlale ngentombi kusahlaleka yonke hayi Nafa yazi wavele wangikhumbuza umama wami. Uyabona sisengamantombazana amancane. Le ntombi endala ibisiyala isebenzisa lesisho sokuthi singakhiphi inkomo kababa esibayeni zingakangeni inkomo ekhaya. Kunjani uqedile wemacele yabona mfethu ukuthiwa ezula story kwaphela. Story kwelana. Injalo nje. Ihleli nje ithe. Inkomo kamama fana kuhlezi ihleli. Yebo. Intombazane umisancane ibithola iyalo kubantu abadala bebeyibonisa baphinda beyidonse nangendlebe beyitshela ukuthi ayivalela inkomo kayise esibayeni futhi iqoqe kunalokuthi ikhiphe inkomo kamama zingakangeni inkomo kayise ekhaya kuyihlazo lokho. Ngithi mina wentombi yakacele. Sekungakhulunywa nje. Wase wakhuluma kahle. Waze wakhuluma kahle. Phela kwakushiwo kwakudala nje ukuthi umuntu ufana kahlaliswe kwentombi. Afani ikhelele azayogana. Kuze phela ayabe seyala abantwana bakhe. Nase bayalile abantwana ngena sasikulwaneni. Injalo nje. Hayi webafazi ake nginishiye phela ngishiye lembenzule ngiganile ekhaya nginesiqiniseko sokuthi sidinga ukulanga sethunjini sengenibona nelanga lomhlonyana ungafuni indoda eganile uhobeshalela thanda Wamakoti.
Kodwa phela ke Nkosi yami ngisho ebhede nje umacela. Ukhuluma iqiniso mntaka mama. Yabona makoti. Muhle umsebenzi owenza ngohloniphile. Awumuhle umsebenzi owenza ngohloniphile. Lalela ngomakoti mina ngizokutshela. Ngiyazidla ngawe. Ngiyazidla ngawe unkosikazi kaBhuti. Into oyenzayo inhle. Awuzuyayithanda. Phela Squeezer, iyona ndlela le ufanele sikhulise ngayo phela. Inkosazana yamakhabazela. Iyona ndlela yokufanele sibafaye kuye endleleni. Besibafundisa ukuhlala ngentombi. Usiko libalekile makoti. Lalela ke makoti kaBhuti. Yabona ngendlela owenza ngayo qhubeka ntombi ulokho umgqugquzele nje uhloniphile ukuthi akahambe yona le ndlela lena yamatshitshi ngoba inhle lalela labana ngoba laba befundile nje sebethi sekulichilo ukuhlolwa kwakuba lichilo kubani hey koti iyona ndlela lena thina sizosiphunga nomakeba ofuna sikhulise ngazi imbazi esizwe lalela wemakoti phela lalela sabavele balahla lale usiko lwethu laba base besikhahlela base bekunuka kanje kodwa imfundo lalela kakoti ambize kodwa yena uhloniphile bize wenzani uzothuka ibhizo zakazi ingoma ngayo wehloniphile hloniphile sengakumemeza kuze kushize kodwa mntanami kanti lamagogo ngamadlebe enzani ngempela ngiyaxolisa mama hloniphile mntanami khabazela kamavuvu ngiyayiqhenya ngawe ndodakazi ngiyayiqhenya ngawe ingane yami ngoba uyintokazi esencane kodwa uthi umncane nje kodwa ulokhu uhlelo osikweni lethu mntanami wahlala ngentombi wasihlonipha singabazali bakho buka nje ontanga yenu ubuke nayo ingane kaMakhwebeshe sekwavele kwayikho ehlamfanya nje lentombazana zizele ukuthaphuthaphu kodwa wena nje lokhu uyigcinile inkomo kamama ngithi ke qhubeka ngane yami uyiphathe kahle ehloniphile ngoba mina nobaba wakho sihlela ukwenzela indumezi kulomcimbi ukuthi bonke umakhelwane laba babe nomona wasasiyenza sibonge ingenye zakokhabazela ukuthi zigcinile ngane yami wahlala ngentombi wahlala osikweni siyabonga khabazela hloniphile khulumile nyoko khulumile lalela abusulandela igama lakho mntaka Bhuti elithi uhloniphile uhlonipheke hloniphile ubuthi uyaphakamisa phela uyothuna usuhambe izweni uphakamisa okhabazela kubonakala ukuthi jabula mina mntaka Bhuti ngiyabonga hayi ngane yami noma ungafunda kangakanani kodwa ukhumbule ngane yami ukuthi nasizwe sinsundu isiko libalekile kithi uyigcine mntanami uzungangiphuki ngiyakuthemba ngekhabazela awuhambeke uyobona ngalamabhodi ukuthi khamba kanjani yebo ma ngiyathembisa ngizoyiphatha kahle futhi ngiyabonga kuwe babekazi ngiyabonga nakuwe ma kakhulu ngiyathembisa ohlezi ngiyiphethe kahle futhi ngenguthele ngehlazo umuzwa la ekhaya awukhabazela kamavovo yothi wabonani mfaso ongasala asambe siyobheka kosakulanga phela nomacela bebhizi besithomela amadojana
ngiyakutshela yahamba kanjalo ngempela indaba kaHlompile. Hey, hayi, zayibuka. Uyezwa kodwa ukuthi zayibuka ngempela. Eyi kwakumnandi gogo. Hayi, Kwenzakalani gogo emva komhlonyane? lalela ke yasuka ngempela indaba lapho yashisa ngempela ke nayo. uHloniphile ke wakhula ke waba intombi nje egcinile ehlonishwayo yaziwa endaweni. Wakhula phela waze wathoba. Wafika esigabeni sokuthi nawe uyaqoma njengazo zonke intombi, wakhipha impahla, uyabona? Wathola isoka ke. Ehe, uMakhanda wakaqwabi. Hayi uMakhanda lona kwakuyinsizwa impela. Ukuze makhulwa ngensizwa, idlala isigici. Icula umculo kaMaskandi, icula umculo kaMaskandi. Kangangoba uthando labo lwaduma nje impela laziwa ukuthi impela hayi nanti isoka lakhe. Kodwa ke uMakhanda lo naye wayesazi phela isithembiso sasenziwe uHloniphile kunina wakhe. Uthando labo nje laduma ke impela kwaba into kanjalo nje. Baduma kusona sonke isigodi saseyinkambeni. Kodwa uzobona wena, uzobona. Isaqhubeka indaba. Uyabona ke nawe kufanele ithwizi. Kufanele hey uHloniphile. Kodwa wehloniphile. Ntomazana. Awusho wentombi.
Ukubuka nje khona lapha ezinkambeni. Zisekhona kodwa izintombi ezisafana nathi. Ngisho phela intombi ezisaphelele, ezisayiqhenya ngokugcina iso lenkomo. Ningahlokolozile. Hayi mina ntombi. Ngibuye ngibone ngathi ezinye izintombi zibolela ithini zethu nje. Hawu kodwa kahle. Kahle dadewethu. Kahle phela ukulahlekiswa yilabo onwayonandashaza bakulenda. Noma mhlawumbe ke usukhohliwe. Ukuthi ke phela izama bantu yasiyana yathini mhlazane singena ebuntombini bethu. Ntombi! Wena ukhuluma phela. Yini? Ufuna ukuzwa? Umakhanda. Uthini umakhanda? Ngomdala ukuthi unkenke ngeke uthole zingakawushayi. Lalela ke. Khuluma ntombi. Uyabona ntombazane. Umakhanda. Lo wani ntombazane. Hey uyangithanda. Kanti futhi uyaluqonda. Aphinde aluhloniphe usiko lokade. Uyacela ntombazane. Uyabona nje. Thina ke bothina. Yebo. Noma phela sekuyilezi ikhathi zamanje ke sekuphila lempilo imbukhuzeko kodwa thina bothina. Sisazi qhaqa ngokuthi Sisayibophi. yebo ntombazane. Intombi phela. Awuyintombi. Ntombazane. Sibambe. Ungazwabona. Ulibikiso. Akazi wayintombi. Wehlaphile dadewethu. Siyongifika le ngaphesheya. Sibonge. Hayi wentombi. Sibonge weqhikiza. Awu kulezo bihlobo, kulezo muhle. Ntando umuntu. Phela mangibona wena. Ubona kuvuleka impophoma emhlophe. Eqeda ukoma enhlizweni yami. Dadewethu. Ubusuku nje olulodwa ngakubonanga kunesi. Kuba izinkulungwane. Hawu uNkulunkulu usuhleka ngawuthothela khona amazinyo. Ngibele ngibona ukuthi inyanya zakithi koqwabe. Hawu singibhekile. Khona ke ngonincane. Wangikhethisa lapha kuthemba lapha. Awubheke nje. Musungibona amehlo akhe. Kubona kuvuleka isifulo inkomo. Hawu Ntombi. Izandla zakho eyithokomele. Eyisithando sami. Indebe zakho zonke. Zimnyama tsuku. Ngathi kathi uyikhuhla ngothi lweyindoda. Ntombi. Bese wenza isifungo esisodwa Ntombi. Enhlizweni yami akekho umuntu wesifazane engiyomthanda ukudlula wena. Njengoswidi obhaliwe. Amathe nolimi. Mina nawe siyofa silahlana. Ngiyakuthanda Ntombi wami. Nami ngiyakuthanda qabe wami. Futhi ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga uyongenza umfazi. Mangayo usuwumculo odumile. Usudala ngisho kuwayenze. Nathi ngiyabona Ntombi wami omuhle. Kunezi omuhle. Sesibukwa izinkumbi zabantu. Sesihalalisela. Thambo lami switi lami ngithanda wena wedwa. Sithando sami muntu wami kuwe wena wedwa. Sofahlane mina nawe. Sofahlane mina nawe.
nawe noma bekushaya kodwa Kuwe weda. awe noma bengithuka kodwa Kuwe weda. ayibo noma bekudeka kodwa Kuwe weda. wenkosi noma bekushaya kodwa Kuwe weda. Thamla fitila ngithanda wena wedwa Sithando sami muntu wami kuwena wedwa. Wazi
ukuthi mina naye kumele nje sisifane so ubheke nje la eqambeni ndaweni ngiyaziwa mina ukuthi mangifika entobhini ngiyadudula uya kwesintu sewathi lawo bhomoza wena kusho ukuthi impela nanami uPipo kwakhe upipiliza uzokushayina Okunye
Amashangazi le eza kuthi manje bonke unhlehle kunami kwezothanda. Wemakhaya. Uyangibona mina bakakithi. Mina ngela phela ongakhona. Mina ngishiya ekhaya. Wenkulunkulu wami kodwa uma kuthi wena ngifuna ukutshela manje ngoba ngekongithawuza. Wena ngeke uzuzilele ngisho nayikati wena. Ukhazelele mina. Awazi nawe. Lalela. Ngoba ngiyabona mhlawumbe ngimuntu mhlawumbe ozamayo ukuncintisana nawe. Yabona uhloniphile. Intokazi ke namanje ngizasho. Eseyintombi intombi. Uyazayo. Eyiphethe kahle. Yingakho nje ngizothi ngaleli yala. Wona kithi ngizovunula kahle. Ngibe muhle. Ngishaye isikhulu. Semfene. Uma kuda umfuni. Mina nkonzo ukuthi ngobheka. Mina nkonzo ukuthi uma kuthi ngiyobe ngitobile, ngivunule ngixoza, ngifake amakhosi imvunulo le ngesikhumba sengwe. Awusuka limadoda. Uyabona ngenyanga ezayo nje. Awusuka. Babe ngumkhulisi uhloniphile. Ngeke bamkhulisa. Angifuni ukuphulisa amaseko. Yimi lo omalu. Umkhulu. Bonke nje basekhaya. Ngifuna beyishaya nje ophelela ngalo usuku lolo. Ngoba angifuni umntana ngaze bemthatha abanye abafana uhloniphile. Uyazwa phela? Angathi ngiyabona umntana womuntu. Esexothoza kancane. Engene esibayeni sikababa. Awupho ushaya abantwana yini? Awubuka. Awupho ukufundisa kwenkomo. Sawumngani wami. Nadoka mngani. Yabona-ke, wazi mina-ke, kuyaziwa yimini inkosi kaMaskandi la, ngiyavunula mfethu. Uyangibona? Uyangibona? Yini manje? Asifuni inkinga la ndaweni. Wena uyinkosi kaMaskandi. Inkosi ubani wazi ukuthi inkosi kaMaskandi? Ukashela emini kabhayila kabaleka inganekwane. Yabona ngoba uthi inkosi kaMaskandi ulanga ngithi. Awusiphepe nomuntu. Ya, umuntu bashayisile kwabe sibona ukushaya inkosi wena. Sondela le. Yabona-ke, wadoda kamshwele. Le ngoma engizoyishaya njengamanje ngifuna ukuyishayela wena nazo zonke ishimane lezi. Bese uthi nawe Dumakude ngifuna ukushayela wena, bafuna ukushayela sizweni uye ukwanda ngomlomo nje ngebhakela. Akayishawe. Hilele lama wena. Hilele. Asikenda. Hilele lama wena. Hilele mawe. Isiyo yami. Isiyo yami. Ngikubela. Ngithi hilele lama wena. Hilele mawe. Hilele lama wena. Hilele mawe. Ebo. Isiyo yami. Tula